Impilo ka-Aphiwe Ntamo ayisoze iphinde ifane nakuqala. Ngo-August kulonyaka wadutshulwa emlenzeni wangakwesokudla ngesikhathi ebanjwa inkunzi. Kwadingeka ukuthi umlenze wakhe unqanyulwe. Leli bhungu elineminyaka engama-21 lithi lalikhonzile ukudlala ibhola. Ngidlala nje ibhola ngalomaxesha nangomaxesha. Umama wakhe omkhulise eyedwa uthi noma ebuhlungu ngalesi sigameko kodwa uthokozela ukuthi indodana yakhe isaphila. Yes, I was so very sad when I received this news. I was so very shocked. And inside of my heart, I say to God, thank you, God, because he did not to die. uNtamo usanda kuthola izindaba ezimnandi ngemuva ukuthi abenhlangano engenzi inzuzo iPaul Steyn Foundation bezwe ngodaba lwakhe. uNtamo usethole umlenze wokufakelwa ngomnikelo ovela ebandleni thizeni. Ngolesihlanu uNtamo ubonane nodokotela ozomfakela umlenze wakhe omusha. uPaul Steyn owanqanyulwa umlenze eminyakeni eyishumi eyedlule uthi ufuna ukunikeza abantu abasesimweni esifana nesakhe ithuba elisha empilweni. The reason I do it, I want to make a difference in people's lives, and I want to give them a second chance to have a normal life. uSteyn uhlela ukuthatha uhambo esuka eThekwini aye eKapa ngonyaka ozayo njengemizamo yokuqwashisa abantu kanye nokuqoqa imali ezoya esikhwameni senhlangano yakhe.